Makhosi amakhulu ngazawuthi sanibonani eNingizimu Afrika yonke nasemazweni ngamazwe kwi-United Kingdom la bengibuka khona abantu. Nami-ke so that's on my YouTube channel studio. Kwi-studio sakwa-YouTube la ngikwazi khona ukubona khona ukuthi obani abangibukayo bangakho ama-viewers. That's why nabo ngithi ngibabingelele. Engizokusho njengamanje ngizothanda-ke sixoxe nje esihloko sento engicathi abantu abaningi banendida yabo noma ngathi baye bezonde abanye bethanda, kodwa ekuzondeni bazonda into eyi-one, bazonda ukuthi basuke kudume ngenye indlela. Lana-ke into engizoyithanda ukuthi siyikhulume. Ngithanda sikhulume ngale nto kuthiwa amagona. Amagona nezimpondo-ke lezi kukhulunywa nangazo. Amagona ilokhu osekudume kakhulu kubizwa ngokuthiwa izigubhu isikhathi esiningi esikhathini samanje. Before-ke ngikhulume noma ngiqhubeke ngikhulume ngalesi sihloko, ngizocela ukuthi usubscribe on my YouTube channel if uqala nje ukubuka la. If ungaqali, you can take this noma uqala noma uqali, ungathatha nje le video uyishareishe and like the video, share it to any social media like Instagram, Facebook, Twitter, any social network nje ukuyo. If you like to share nabanye abantu le knowledge nalolwazi. And please watch my video until the end. Ngiyacela nje singamza ukuthi nibuke nje until izophela. Okay, ake singene esihlokweni sekushona lena le. La lento kuthiwa amagona. Amagona kusuke kuyizigubhu zoselwa. Igubhu zoselwa ke ngesiZulu kuya kuthiwa amagona. Ngolimi lwakhona lwaziyo. Kuba-ke igama eliqhamuke nabantu abayizinyanga nezangoma kwathiwa-ke isigubhu. Kuba isigubhu ngoba kusuke sekwenziwe something yafakwa khona. Le nto-ke I think abantu they are very confusing. Umuntu usevene ayibone nje, they are very confused njalo sengithi they are very confusing. Ngixoxisela isingisi akusisona sakithi. They are very confused abantu about amagona or isigubhu. La ey'gujini into esuke ikhona phakathi, it's not about ukuthi kusuke kuyonke into ekusuke kudunywe ngayo ukuthi zifakwa iy'gubhu, zifakwa ini yonke le mithi esekudume ngayo esikhathini samanje. Abaye bebone iy'gubhu kwabanye ezinye zey'nyanga kuthiwa umuntu uthwele, kuthiwa zinani nani. Iy'gubhu kuqala zosela lezi zazifakwa imithi ethize. Ukhumbule ukuthi kuqala esikhathini sakudala kwakungekho ukuthi kukhona oplastic, kukhona amabhakede, zonke lezi zinto esesiy'sebenzisa manje njengey'nyanga. Kwabanye-ke sakusebenzisa I think kubanye wasakusebenzisa nje impela. Kodwa kudepende ukuthi imithi ethize ongayifaka yona isuke isigayiwe yahlanganiswa kahle, and laba abakwazi ukufaka ilaba abasuke benawo eduze. Iy'gubhu zosela bengakwazi ukuyithola ngoba nokuyithenga abantu sezabiza. Kuyazi ukuthi abantu abaningi basuke bey'dinga beyithanda. Lana-ke ekuqaleni kuqala yazi imithi yayifakwa kuzona iy'gubhu zoselwa. Kungesikho ukuthi imithi mhlasimbe efakwa amabutho athize, efakwe mhlasimbe ozizwe thizeni, noma efakwe ukuthi mhlasimbe kuzoba isigubhu sokudonsa noma kuzoba isigubhu sani. Yayifakwa nje nanomuthi osuke umuhle okwazi ukufaka elokhuzaneni. Kufana ney'mpondo. Iy'mpondo iy'khwama ey'ningi ufice kuqale iy'nyanga uma kuthiwa ziney'khwama kudala. Ngikhuluma ngey'khathi sakudala ukuthi kwakukhona, namanje kusenzeka ukuthi akusenzeki lokho. Kusenzeka ukuthola ukuthi kufakwe imithi thizeni empondweni. Thola ukuthi umuntu uzofaka leyo nto uma yosebenza.
abanye-ke iy'gubhu zazize bekuthatha abanye bekufakela lo kusuke sekufakiwe kwaze kwafakwa la entanyeni kwabekwa gaxa njenganayo le ntambo yami ngiyifakile ey'thunywa nedlozi. Kuyaye kube ukuthi mhlasimbe kusuke kuwuhlobo oluthize lomuthi noma kuyibutho lakhe asuke enzela ukuthi cha sho mhlasimbe kusuke kuzomvikela noma kusuke kuyinto ethize kusuke ngeyakhe kuyimfihlo yakhe-ke nedlozi lakhe. Like njenganami nje wafake nabo lobuhlalo ungawufice ufakwa omunye umuntu ngendlela ngoba nami kusuke kuyindlela yami. So indlela ngendlela zabantu ayifani. Abantu-ke umuntu ungahambi uthi zonke izinyanga zifake into something ngoba nakho mhlasimbe zithwele noma mhlasimbe zenzele ukuthi kube izibunge nani ngoba ungafika uthi uyafika esigodlweni nami ngifakile amakona noma kwesinye isikhathi nje ngivane ngikhiphe yonke le mithi esuke ifakela bese ngivane ngifaka ngisebenzisa wona nempondo. Omunye-ke idlozi lakhe kuyenzeka likwenze kube compulsory ukuthi imithi eminingi ayifake emagoneni ayifake esigujini. Uthola ukuthi uyahlanganisa umuthi othize sewenza izinto eziningi ngesikhathi esisodwa usekwazile ukuwakha ngoba kufanele iqaphele ukuthi la ebunyangeni nasezangomeni we are the creators. Siyakwazi ukucreate into engekho ibe khona. Siyakwazi futhi ukucreate umuthi kakhulukazi nje umuthi wenhlahla. Isikhathi esiningi kuyabe khona umuthi wenhlahla okwazi ukuvulela inhlahla ngalendlela kangangokuthi uthi uma usebenzisa ukwazi ukucela kuwona ngithi. Leyo mithi ke yonke iyadinga ukuthi ingene lapha amagona ngoba akwazi ukulonda umuthi ulonde ungaboli ungabuni ungabi njani bese bewuvala nga something uyivala phezulu. Lana-ke imithi igaywe iqede iqulwe igaywe nangembokodo iqulwe isefenzwe yonke into bese iyafakwa kulamagona. Kwesinye isikhathi kwamanye ifakwe empondweni. Iy'mpondo-ke ziyahlukahlukana iy'mpondo ngenyamazane ey'ningi. Ngawe ngikhulume nangelinye ilanga ngempondo ukuthi ngoba nazo ukuthi kodwa noma ngingakhuluma ngoba lokho umsebenzi wazo nowegubhu kube kuthi into kube into ethi ayifani. Okulaleleke ubheke ukuthi esikhathini esiningi kudala uma ungene nje futhi ile dlozi elidala impela uzithola ukuthi kuyathiwa kufuneka iy'mpondo esikhwameni sakho sobunyanga. Ingoba kusuke kufanele ukuthi ube njalo lowo muntu nawe akwazi ukuthi anamathele akulethele inhlahla nawo wonke into asuke ezenza. Kodwa-ke abantu-ke sebathuka ngenxa yokudina ngenxa yokubheka ukuthi abantu abaningi sebathanda vele phela ngeke size sibathande bonke abantu abasuke bethwele nabasuke benze njani ngoba isikhathi esiningi umuntu ethwele kuningi bakuthi ahluleka khona. And futhi ave kukuhle ukuthi learn to master the power osuke uyinikeze zona ngaphambi ukuthi uhambe uyothwala. Ungajahi izinto. The only thing into ongayizama and I can advise you ukuthi uyenze uma ngabe ubona ukuthi izinto ziyabopha zama ukuthi uthole le mithi nanezindlela zokwenza ukuthi ake uqaqe lamafinda abophile. Uma ukuthi mhlasimba khona ukuthi amashwa namabhadi mhlasimbe khona isidala esifuna ukuthi uhlele igobongo hamba wenze lokho ukuze uzosizakala uphumelele. And futhi usize ukuthi ulungise lokho uma uthi mhlasimbe ilade elithize ngoba phela abantu banje into encane bese vana bona ukuthini agijimela ukuthi athole ahambe kulezi igubhu egishela ama-1000 or 10,000 or 50,000 bani kuyaphezulu ukuze azacebe noma ukuze aziyalungisa into yakhe. Kodwa kusalayo lowo muntu uyohamba asala isikweletu sobe simsalela ngithi uma uthi uzolibala alibala ukuthi alungise lento yakhe. And futhi isikhathi esiningi-ke abantu abasuke benze njalo izinto ezisuke zikanjalo zisuke zifaka into ethize. Abanye kusuke kuyizilwane esuke zibasebenzela abanye kusuke kuyilokhu yanalokho. I wouldn't advise-ke ukuthi-ke uwenze into enjengaleyo. That's why ngihlezi ngigqugquzela ukuthi ngoba mina ngiyazazi once you learn to master amandla osukunikeza wona noma kuthiwa mancane kangakanani noma kuthiwa ubukela phansi kangakanani kodwa yazi lokhu ukuthi you can do everything esuke khona. And futhi keep yourself ekuthenini right noma awulokhuzane awuhambi uziphatha noma kodwa kuyazazi umuntu ukuthi uyiphatha kahle uma ngabe selokhuzanile uma ngabe esewumuntu kamoya noma umuntu wemoya okufanele abulungisa izinto uba right. Ngiyabonga ngani zakwethu. Thokoza ndawo. Amen.